Lezi izindaba zo1K ZNTV oyifundela kuSamkeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli yamukela ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Kwamukeleke izingane ezizalwe ngoKhisimusi injabulo kwizaguga sinikelelwa ngoKhisimusi kanti ke kuqhuquzelwa umphakathi ulo nobugebengu eMgungundlovu. Umnyango wezempilo kulesi sifundazwe wamukeleke abantwana abazalwe ngosuku lukaKhisimusi esibhedlela eVictoria Mxenge ebikade ke yaziwa ngeKing Edward eThekwini. Lolu ke uhlelo lomnyango olwenza minyaka yonke. Bekuyinjabulo yodwa kubahlengikazi besibhedlela eVictoria Mxenge Hospital ebikade yaziwa ngeKing Edward Hospital eThekwini ngemva kokuthi undunankulu wesifundazwe Thami Ntuli kanye noNgqongqoshe wezempilo uNomagugu Simelane behambele kulesi sibhedlela uzokwamukela abantwana abazalwe namuhla. Bezikhulumela omama babantwana babelethele kulesi sibhedlela bachaze kanje. I came here yesterday. I was feeling labor pain. I get better today, and I thank God for this gift He gave me, and I'm so happy for people around me. So I'm gonna thank God for what He did for me. Ngibelethe namhlanje ngo6 ekseni. Ngizizwa ngijabule kakhulu kuyaqala kunoma bese kuyinyanga ka10. Injani impatho nje enithole khona la isibhedlela osukwini namhlanje sithi ufikile nje usunamala baphathana kahle kakhulu lesibala noma neklinikhi bengihamba lana nabaseklinikhi nabo ba right banempatho. Ngesikhathi uqhubeka esithangamisa bezindaba ebese kusona lesi sibhedlela uNgqongqoshe wezempilo ugxeke omama basebancane nababathola abantwana njengoba kuvezile ukuthi omncane kakhulu uneminyaka ewu15. Siyafisa ndunankulu ukuchaza ukuthi kuphinde kungasiphathi kahle uma ngabe sivakasha noma sithola le information bese siyezwa ukuthi kukhona izingane ezincane nazo ezithole izingane ezincane. Kuze kube ilesikhathi esikusona nje sinezingane ezu3 ezineminyaka ewu15 ezithole izingane namhlanje. Oqala usesibhedlela noma ubesesibhedlela iMouse, omunye wabakwahlabisa, omunye useSt Andrews Hospital. Lokho ke kusho ukuthi le ingane njengoba ithola izingane zina 15 kusho ukuthi bezineminyaka ewu14 ngesikhathi ikhulelwa, okuyisimo ke engicabanga ukuthi siyavumelana ukuthi asamukelekile. Bangu47 abantwana bebelethiwe esifundazweni KwaZulu-Natal emva kwehora le12 ebusuku. Samukele izingane ezu47 zikaKhisimusi kwibhedlela zonke ezikhona kwiprovince yaKwaZulu-Natal. U21 wazo abafana, u26 amantombazane. Ingane yokuqala ke efikile kwiprovince yaKwaZulu-Natal izalwe ngo12 o'clock sharp, ibiweya u12.5 kg esibhedlela sasosindisweni. Ifike nge-stroke of midnight nje uma beyisho ngesingisi. Eyingane zethu ke ezivelile noma ezizaliwe namhlanje sinesethi yama-twins okumfana nentombazane abazalelwe esibhedlela esibizwa ngokuthi uMphumulo Hospital. Omunye uweya 1.6 kg, omunye uweya 2.2 kg. uMphumulo Hospital useLembe district. La eVictoria Mxenge sinezingane ezimbili ezizaliwe. Eyokuqala izalwe ngo3:45 namhlanje ekseni, eyesibili yase ivela ngo6 am. Utebogo Sibisi kwezindaba ze1K ZNTV uChannel 261 ngiseVictoria Mxenge eThekwini. Bekuyinjabulo yodwa kwizaguga zakwaMhlaba Iyalingana enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ngenkathi kosomlomo kamasipala uMhlaba Iyalingana uMaureen Mathenjwa edlulisela ke izipho zikaKhisimusi kwizaguga ezakhele lo masipala. Injabulo ibibhalwe ebusweni kwizaguga zakuward 2 kumasipala uMhlaba Iyalingana ngenkathi usomlomo walo masipala uMaureen Mathenjwa enikelela ngezipho zikaKhisimusi kubantu bakule ndawo. Abahlomlile bazwakalisa okukhulu ukujabula ngalezipho abazitholile. Sizobonga kusomlomo asenzele khona uKhisimusi kusasa emakhaya ethu zoqala namuhla usiphathele imbhalo siyolala simbethe namhlanje kusasa emini kuKhisimusi sivuke sidle amakhekhe nabantwana bethu
ngenxa yakasomlomo asenzele khona siyaqala ukubona selokhu kangena yena ukhisimusi nokhisimusi uyasenzela usomlomo wethu ngobizwa ukuthiwa iPR uyasixolisa kukho konke akwenzako uyakhombisa ukuthi akanayo inkohlakalo njoba samkhethe njoba ngimila sibiziwe njengabantu abadala kuya ngegaba sizomukeliswa sizonikezwa amakhekhe ingubo zokulala njengoba kuzongena ubusika nje asizokukhathazeka no intandane ongenabani uzobe ambatha sibonga ke ukuthi angakwazi ukugodla konke asuke anakho kuthi kulokho akutholile naye njengomholo wakhe akwazi ukuhlephula anikeza abantu abamkhethile bamletha kamasipala sithokoza kakhulu ke ukuthi sithole lithuba lihle kangaka namhlanje kuba sibe lapha esigodini sasemazibomvu kuba sizojabula newadi yonke yakhe ayisebenzelayo njenge PR councillor. Usomlomo Mathenjwa uthi lokhu bakwenza ngenhloso ukuletha injabulo kumphakathi wakule wadi kanjalo nakwemindeni eyahlukene. Lolo hlelo lwenziwa minyaka yonke. Ngilake namhlanje ngize kogogo nomkhulu ukuthi ke nje happy Christmas. Sizojabula nje namhlanje osukwini namhlanje. Ngaphakathi kunamakhekhe ama choice assorted, kuno blanket abazotholwa ngogogo. Nalo lonke uhlobo lwakaKhisimusi namhlanje abantu angibakhumbuli ke mhlaba yovota ngibakhumbula noba yinini lo hlobo ke lwalezipho ngilikhipha minyaka yonke mina njenge PR councillor engimele ke iNkatha Freedom Party kuleli ward eward 2. uMathenjwa uthi uyaqinisekisa ukuthi zonke izakhamizi kule ward zizoba nosuku oluhle likaNcibijane kanjalo ziphinde zigweme nokuthi intsha ingabi uvanzi igcina isingena ophuzweni oludakayo. Akekho umuntu ozophuma ngaphethe lutho la ngaphakathi ehall wonke umuntu uzoba aphumile aphethe siyaqonda umsakazi ukuthi imizi ayifani eminye imizi yafisa ukuthokoza kodwa uthola ukuthi kawona lo makhekhe kaKhisimusi awekho kodwa mina njenge PR engithunywe eNkatha Freedom Party ngiyaqinisekisa ukuthi yonke imizi izoba ijabula awukho umuzi ozobungenawo amakhekhe kaKhisimusi namhlanje bobe bahlele nezingane zabo ogogo nomkhulu bajabula futhi amakhekhe asithenga ngalawo yomcecemezelo ama 2kg msakazi okusho ukuthi yinto ezonela umndeni wonke umndeni obuhleli ndawonye bangayi abantwana ezidakamizweni baqoqekile bahleli njengomndeni ngoba inhloso yethu ukuthi bahlale emakhaya baphephe bajabule emakhaya baphephe bajabule bazibheke. Usomlomo uthi usazoqhubeka nokuletha injabulo kumphakathi wakule ndawo. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uThabani Maphumulo kwamhlaba uyalingana. Asithi hulukuqu etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze-One KZN TV sikukhumbuze kokuyizona ehamba phambili usukeni namhlanje. Kwamkeleke izingane ezizalwe ngoKhisimusi injabulo kwizaguga zinikelelwa ngoKhisimusi kanti ke kuqhuquzelwa umphakathi ulo nobugebengu eMgungundlovu. Isikhathi samaholide aKhisimusi siza nokuningi emphakathini yinjabulo kanjalo nezinyembezi kwabanye inhlanganelo nobugebengu keMgungundlovu Safe City ithi abantu nabo baneqhaza bangalidlala ukunqanda ke ubugebengu nokugwema ukuba yizisulu. Lenhlangano isebenza ngobuchwepheshe bamakhamera ukuqapha ke ubugebengu edolobheni ithi ke nalapho kukhona khona iziphehlimandla zikagesi iyafinyelela ngenxa yokwanda kwezigameko zokucekeleka phansi kwenqalasizinda. Isikhathi samaholide aKhisimusi yilapho nezinga lobugebengu liba phezulu khona. Inhlangano eqapha idolobha uMgungundlovu ngezobuchwepheshe bamakhamera ithi abantu mabaqinisekise ezokuphepha baphinde babe mehlomane. There's a few things one needs to do. I think the first thing one needs to do is one needs to be aware of what's going on around you. Don't just walk in the street not paying attention to people around you. We often see people walking in town talking on their cell phones, and the next minute somebody will come and grab the phone and will run away with the phone, and the person has got no phone.
So we always say, if you walk in the town and you hear your phone ringing, go into a shop, go and answer your phone, and then go back into the street. I think the other issue is that we have is the public needs to cooperate with us. When we arrest the suspect, and we recovered the stolen articles, let's say a cell phone, people need to open cases. We need to get those criminals off the street. We need to get them in prison where they belong. We don't want them in the street. They don't belong here. They must be there in prison. But often we found that people will just say, oh, no, give back my phone. I don't want to open a case. By doing that, you're actually encouraging that criminal to go around the corner and do the same thing again. Maybe at a place where we can't see him. So you are now contributing to crime, but you are complaining about the crime, but you're not doing anything about it. So we're asking the people is please work with us, work with the police. Let's arrest the suspects. Let's put them where they need to be, in jail. Abashayeli bezimoto baxwayiswe ukuba bafihle izinto zabo ezimotweni bazifake emabhuthini. The other issue is when we're driving our car. We go Christmas shopping. You know, people buy, we go to Macro or Game or Liberty Mall. We buy presents for our children, our loved ones. Put it in the boot of your car. Don't put it on the back seat. Don't put it next to you on the passenger seat. Put it in the boot so nobody can see what's in your car. Because we find sometimes these criminals will walk where the cars are standing by the robot and they'll look inside and they say, oh, there's a nice packet, there's a laptop, there's a cell phone. They'll smash that window and they'll grab that phone and it'll be gone within 20 seconds. You won't see them. But if you take your stuff that you've bought and you put it in your boot and you lock it there, what the eye can't see, the heart doesn't want. So put it away, lock it away. And when we're driving at night, we must be very careful. Because unfortunately, now with the festive season, people are going to celebrate and unfortunately, many people are drinking and they're driving under the influence of liquor. And you can be innocent and you can be hit by them even if the light is green for you. When you get to an intersection, be careful when you cross from the red or from the green, because that guy can even come across the red robot. And then the other one I also like to say to the people, please don't drink and drive. Even if you are innocent in an accident, but you are under the influence of liquor, they're going to lock you up. And you're going to spend the festive season in jail. There's no other way. So from our side is go and have your party. If you're going, get an Uber or get a taxi to take you home. If you're doing it home, stay at home. Don't go into the streets when you're under the influence of liquor. Le nhlangano ithi wonke amakhamera ayo ayasebenza babona kahle yonke into edolobheni. We got about 170 cameras now that are working. And I'm saying working because I mean they are working. We've got our own technical team. We are repairing our own cameras. We are repairing our own fiber optic. We don't use contractors. So if a camera goes down this morning, by this afternoon normally, the technical team will replace it and they'll put another one in, so we'll have the camera working. I think another thing for us is the behind me over my shoulder, you will see there's a desk where we are monitoring the primary substations. Now these primary substations are the ones who are feeding electricity into the city, into the industrial areas. So we are very concerned that in the past, before we had these cameras there, the people would break in and they would steal the copper and all the electrical stuff, and that causes the transformers to blow up and it will be power loss. So they gave us money and we installed 97 cameras at 8 big primary substations.
with the PA system. We've got the PA speakers there too. So every day, 24/7, we are monitoring these substations. And if we see somebody near the fence, there's somebody loitering there and we think this one is going to do something wrong, the supervisor will, on the PA, will tell him, what are you doing here? Why are you here? Go away. So we are trying to prevent people from breaking in so that we don't cause power outages in our city. And for us, that is very important for to keep the lights on in Pietermaritzburg, is to make sure that our primary substations are safe. Owesifazane osesebenze iminyaka yama-22 kule nhlangano uthi unzima umsebenzi wabo. Akukho lula, especially mawuzobona umuntu agwaziwa noma edutshulwa efa phambi kwenu imbhekile, akukho lula nezi. And ke mase kufanele wenze lo footage, sometimes kufanele uzukhala ngoba ipain osuku uyibona ebhekana nayo nepain yefamily mayiswa lokho, ezinye izinto ezenzima kuthina lezo. Ukurojwa kwabantu ke kuyenzeka kwenye inkathi omunye ubona ukuthi engathi ubeveli nje kufuna ukurojwa, ngoba mawuhambe udakiwe nemthwalo nani ulindeleni uyi-target yanoma ubani. Uhamba phakathi kobusuku umuntu wesifazane ulindeleni uyi-target futhi nalapho. Kodwa noma kunjalo siyabasiza, siyabavikela, njengoba ke abaphathi bethu bazi basifakela nezipika ukuthi sibamemeze kuzona, sibasize, sibavikele. Kwenye inkathi ke kudlula lapho ezipikeni, mawukhuluma omunye akulahlela isandla kuzothi ayositha ngale bambambi. Kodwa still ke asikwazi ukuthi sithathe iside, kufanele senze umsebenzi wethu esuzela. La singamanesi, sabafundisi, ikona konke nje sibuye sibe amaphoyisa ngokwethu, ngoba ayikho into esingayenzi abantu abalapha ngaphandle abangayenzi. If kuba nengozi yithini ekufanele si-report ingozi, sibabizele ama-ambulance. Ogulayo yithini ekufanele simbizele i-ambulance uma kuwukuthi kodwa sikubonile. Kanti uthi kulula ukunombola umuntu onezinhloso ezingazinhle. Abaningi bakhona ke sesiyabazi ngokuthi most of the time siyababopha, bahlale mhlambe 1 month ungamboni useyabuya futhi uzoqhubeka la egcine khona. Sesize sibazi nangamagama abo ngoba phela ezinkantolo makiwa bayaziwa amagama ukuthi bawobani. Yithi ke laba ke sesiyabamemeza ukuthi wesibani awusuke lapho, sikhathele wena sokuphinisela phakathi. Bathi ke okunye sikubona nje indlela yakho. Abanye bathi mabehamba baphethe amaphepha ila bamboza ngawo abantu, bafaka isandla emaphaketheni abantu, bakhuthuza amafoni, bakhuthuza ama-wallet. Nako mama bamboze ngephepha leli, afaka isandla ebhegini yamama, akhiphe i-wallet noma ifoni. Sesiyabazi ke nje abanye indlela yabo aba-acta ngayo. Once wahamba nje aphethe iphepha umbona ukuthi le phepha uliphethe kodwa ngeke azalifunde uyosebenzisa. Omunye kumbona ukuthi uke wayalelo, so uyabuya futhi, something is not right. Sebezokwazi ukuthi bamlandele, bambheke ukuthi uzozafike phi, khona bazokuthola ke. Le nhlangano eqapha ubugebengu edolobheni kanti ithi uma kukhona abakubonayo okusolisayo uzosekumemeza umbhobho edolobheni uxolisa abantu kuba baqaphele, ebese itshela lowo osokuze efuna ukwenza ubugebengu ukuba akayiyeke lento afuna ukuyenza. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Inyanga zibandlela kubantu kusuke kuyisikhathi sokuphumula, bavakashela imindeni yabo, baphinde ke bancebeleke ngendlela ezahlukene. Iziko lezindaba lihambeleke emabhisha aseThekwini nakwamanye ngaphansi kwesifunda iLembe ukuxoxisana nabantu abavakashele emabhishi kanye nokuzwa kwemibono yalobo masipala ngenhlelo abanazo ukuqinisekisa ukuthi ke amabhisha kulungele ukwamukela izivakashi. Izivakashi ivela kwamanye amadolobha nakwezinye isifundazwe zisalokhu iqhubeke njalo nokutheleka emabhisha kulesi sifundazwe, ikakhulukazi eThekwini namanye amabhisha ngaphansi kwesifunda iLembe. Hayi nje since ngifikelana ngakaboni nje into embi nethi nje ukujikajika yonke indawo nje siza amanzi amnandi nalo letheko ngoba kushisi namhlanje kungathi ukhana kuphuma ilanga, izolo bekunetha. Kumnandi nje kuba seThekwini nje.
Hayi lo nyaka kuhlukile bhuti luhle lwandle linamanzi aclean ngoba nje ngingenile nje zonke le ndawo nangapha ezantsi ngiyojika nale phezulu ulwandle luclean bhuti. Nabantu nje bakhona nje sibabona nje. Siphephile nokuphepha nala esipake khona nje basifaka endaweni ezi-right nama-toilet sinawo yonke nje into iclean bhuti. Namaphoyisa siyawabona patrol emini nasebusuku nama-security. Hayi-ke nje mina ngokwami nje ngiphatheke kahle. Angifuni ukuqamba amanga. Idolobha iTheku liseduze namabhishi aseLembe ongabalwe kaDukuza kanye naseMandeni. Omeya bakulezi ifunda nabo bebenazi izinhlelo ezahlukene njengoba deqala inyanga kaDisemba ukuzocacisa kabanzi ngezinhlelo abanazo zokuheha ivakashi kanye nokuqinisekisa ukuthi ezokuphepha bazimise kanjani. The Mandeni municipality is working with the law enforcement agencies, including SAPS and the Road Traffic Inspectorate. And we've got our own securities as well in Mandeni. So we want to, all tourists when they visit Ilembe or Mandeni, they mustn't see that they are safe, they must feel that they are safe. So the strive that we've made sure that whoever visiting our district and our municipality, he or she feels safe. The road safe is a key component in ensuring peace and a joyful holiday season. Our law enforcement and officers will suppress on drinking and driving as well as reckless behavior on roads. The law enforcement operations, including multidisciplinary roadblocks, will be conducted throughout Mandeni to combat all forms of criminality, to control traffic on the beach. Certain road leading to the Dogodwini and Tugela Beach will be access controlled. The park and ride facility will be available at no cost at every 30 minutes throughout the festive season as part of a heightened security as an additional to a new traffic officers and emergency personnel fresh from training. Umeya weTheku uthi konke kuhamba kahle ngezinto ezenzeke emabhishi kodwa ubese echaza kabanzi nangeyinselelo abake babhekana nazo zokuduka kodado ikakhulukazi ngempela sonto ende yomhla ka-16 December kubona lo nyaka. So konke lokho kusibeka ezingeni lokuba sibe abantu ababiza abantu ukuthi beze eThekwini bezongcebeleka kodwa kwabakhona okuningi esibanikeza kona abangathokozela uma belapha ngaphakathi eThekwini. Ama life guides ethu laba bahlenga impilo basibikezele ukuthi abangakhona ke igemegeme ezinkulu and esingasho zireport ngaphandle kwegemegeme ezu2 abantu abaminzile kodwa nabo bebesebenzisa la betshelwe khona ukuthi bangabhukuthi khona. And ama swimming pools ethu abe ne bantu abo 700,000 abadlule kuona and nezingane ezo800 ezithole ezidukelana nabazali kodwa ke kusithokozile ngokusebenzisana nalabantu esibaqashile ukuthi bagade ingane ukuthi zonke lezi ngane ezo800 ebeyidukelene nabazali bayo zigcine behlanganisiwe nabazali babo. Coming to the beach status, we want to inform our residents and our visitors that out of 23 bathing beaches, 21 are open and safe for swimming. Recently, we had a challenge with a sewer pump, which resulted in the temporary closure of the Westbrook beach. We want to commend our staff for working diligently to replace the pump, which has resulted in the reopening of the beach. As a precautionary measure, each time we experience challenges with our sewer pumps, we close the beaches because we don't want to expose our people to danger. In addition, we test our beach water weekly, and we are conducting joint testing with the business sector and Umngeni Tugela Water, and our results have been comparable. Ezokuphepha zizoqina kuzikushaye unyako zayo. I'm here, I'm visiting my brother and my sisters here in South Africa. That's a holiday. I do that very often. I come in, let's say every couple of years, I'm coming to see them. It's a family, we came here for Christmas to see our family. How's the experience here at the beach? It's a lovely place to see. I love this place.
I love the people, the way they set up the things and hospitalize the tourists. It's a good area, and I suggest to the other people to come and see this area because you're getting that mature hospitality for all of us. And we feel it like our country. And safety-wise, how do you feel in terms of safety? I have no problem regarding safety. I see things changing because I'm coming since 1992. I see many things changing. Safety things. There's nothing to worry as a tourist to come here. Kutebogo Sibisi, wezindaba se-1 KZN TV, ku-Channel 261, ngiseThekwini. Bukeleke ziyaguqa bezispesheli bekuyizona besikuphathele zona usuku namhlanje.